Asikubingelele sikwamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba LukaZulu. Asiphinde sikukhuthaze ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ulike ivideo yethu namhlanje, uphinde ushiye nokuphawula kwakho lapha kuma-comment. Embukisweni namhlanje sikuphathele isilulu magama, okuwuhlelo lwamagama olimini lwesiZulu asetshenziswayo enkulumeni, phecelezi esithi i-vocabulary. Eqoqweni lamagama esikuphathele lona, igama lokuqala esizolibheka igama elithi imivimbi. Leli gama lisho imvula ena izinsuku eziningi inganqamuki. Igama lesibili esizolibheka igama elithi umlaza. Leli gama lisho amanzi amuncu ayayecwengwe emasini. Igama lethu lesithathu esizolibheka igama elithi isidlova noma isidlungula-dlwedlwe. Leli gama-ke lisho umuntu owenza izinto ngempoqo futhi enganaki ukuthi omunye umuntu uphatheka kanjani. Lolu hlobo lomuntu-ke silibiza ngesidlova noma isidlungula-dlwedlwe. Igama lesine esikuphathele lona igama elithi ihlongandlebe. Leli gama lisho umuntu ongalaleli uma elulekwa noma exwayiswa. Igama lethu elinye sikuphathele lona igama elithi idla ligwavuma. Leli gama-ke lisho inja noma incanga. Igama lethu lokugcina esizokuphathela lona igama elithi imbodlomane. Leli gama-ke lona lisho umuntu onezwi elikhulu elibhodlayo. Umbukiso wethu namhlanje sizowushiya khona lapha, sizophinda sikuphathele elinye iqoqo lwamagama esihlose ngalo ukufundisa. Asiphinde-ke sibonge ukuthi ube ingxenye yombukiso wethu namhlanje. Siphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ulike ivideo yethu namhlanje, uphinde ushiye nokuphawula kwakho.